Ingwazi yeKaizer Chiefs uGardner Seale ithi njengoba iMamelodi Sundowns inqobe kabili, laba abavikela isicoco seligi bathumela umyalezo oshubile eqenjini lakhe lakudala. USeale ukholelwa ukuthi umdlalo waMakhosi naMaZulu FC ngoLwesithathu uzobanikeza ithuba lokubonisa ukuthi badume ngani kubafana bakaManqoba Mngqithi ngaphambi komdlalo wabo obhekwe ngabovu ngoMgqibelo. ISundowns manje Isishaye amagoli ayisishiyagalombili esikhathini esiyizinsuku ezine. Ihlule iMbabane Swallows yaseSwatini ngo-4-0 koweCAF Champions League ngoMgqibelo ngaphambi kokuthi ilandele ngokushaya iMorumo Gallants ngo-4-1 koweligi ngoLwesibili. Lo mdlalo wake wadlalela iKaizer Chiefs uthi leli qembu lizoba nengcindezi yokunqoba umdlalo lapho izobhekana noSuthu. Umdlalo wanamuhla kusihlwa ngeke ube nomphumela omkhulu uma sesibhekene nama-Brazilians e-FNB Stadium. Ngicabanga ukuthi yinhle kuKaizer Chiefs indlela imidlalo ehlelwe ngayo ibabeke onqenqemeni Ngamalungiselelo amahle omdlalo wangoMgqibelo, kusho uSeale. Kodwa ngiyawathemba Amakhosi. Njalo uma ebhekene namaqembu okuthiwa makhulu, asuke azimisele kakhulu. Ukushaya iMbabane Swallows neGallants kweMamelodi Sundowns akwenzi kucace ngomdlalo wangoMgqibelo. Umphumela wanamuhla uma sidlala naMaZulu uzosikhombisa ukuthi iChiefs izimisele kangakanani. Kuhlale kubalulekile ukuya emdlalweni omkhulu ngemuva kokuwina kahle, kwengeza le ngwazi. USeale uthi noma ngabe abafana bakaNasraddin Nabi behlulwa AmaZulu FC, Kodwa ngoMgqibelo kuzophuma iKaizer Chiefs ehlukile eSoccer City lapho kuzodlalwa khona umdlalo. Ngiyafunga ngiyagomela, iChiefs kufanele isebenzise umdlalo wanamuhla kusihlwa ukuthumela umyalezo oqinile kuSundowns. Ngiyethemba ukuthi izowina ngendlela egculisayo. Ngicabanga ukuthi iSundowns izojuluka ngoMgqibelo noma ngabe umehluko kuyigoli. IKaizer Chiefs idlale kahle emdlalweni wayo wokuqala wesizini ibhekene neMorumo Gallants. Futhi uma ngibheka amalungiselelo angimangali. Kube yisiqalo esihle kuKaizer Chiefs indlela eqale ngayo isizini yayo. Umdlalo wanamuhla uzoqala ngo-7:30 pm eMoses Mabhida Stadium.